Wena Nsila Siqiniseko Mvelase Phara, sibambile ubuqhophololo nobuqili bakho ninendoda yakho udunudunu lo enipheqana nayo la eGoli. Indoda yakho le ekudunisisayo wena udunudunu sibambile ubuqili benu ukuthi niduniselana ngegama likaKhuzani nina lapho nidlana amatanyula ngegama lendlamlenze ninazisha. Wena Sitaba Nendini saka Mvelase, ngifuna ukukutshela ke Msunwenja lento efana nedede lamasimba. Funa ukukutshela mina ukuthi lo msunu owawukhuluma ngegama lami uthi uKhuzani uyangikhokhela, ungikhokhela 5,000 amasimba lawo wawazi ethi umuntu nje bengifuna simgwinye lapha eThekwini. Okay, ufuna simgwinye abuye ngakuthini wavele ephile ngakuthini. So sikwazi ukuthi manje kule nto esiyicabangayo emicimbi eqondene nathi sibe nabo abantu fethu nathi abangobhuti yabona nje ngihlele kanjalo. Ingakho nje ngidedele lezi insizwa uMshovo noShilisi ukuthi beye engomeni yakhe. Okay, mase mbeke ngapha nje. Okay, hayi mfowethu silokho siqoqa nje abantu, siqoqa abantu nje yabona kanjalo, sibathola abantu uyabona, ukuthi sibe isikhimu esi-strong ngapha yabona. So ilokho manje isikhathi sokulwa vele sisekho, ugazi sengilihlwithile selingakumina. Ziningi izinto esezenzekile ezingibeka njengomuntu vele oyilento edinga abantu. So isikhathi sokulwa manje kumina. Ndoda ngicela ukuthi ulokhuze ngilinda mfowethu, lo mfana mfethu ningaveli nimgubho, ningaveli nimgijimise nje uyabona. Amlinde mfethu sifike mfethu sithi simqwaqwade uyabona. Ethi umuntu nje bengifuna simgwinye lapha eThekwini. Okay, ufuna simgwinye abuye ngakuthini wavele ephile ngakuthini. So sikwazi ukuthi manje kule nto esiyicabangayo emicimbi eqondene nathi sibe nabo abantu fethu nathi abangobhuti yabona nje ngihlele kanjalo. Ingakho nje ngidedele lezi insizwa uMshovo noShilisi ukuthi beye engomeni yakhe. Okay, mase mbeke ngapha nje. Okay, hayi mfowethu silokho siqoqa nje abantu, siqoqa abantu nje yabona kanjalo, sibathola abantu uyabona, ukuthi sibe isikhimu esi-strong ngapha uyabona. So ilokho manje isikhathi sokulwa vele sisekho, ugazi sengilihlwithile selingakumina. Ziningi izinto esezenzekile ezingibeka njengomuntu vele oyilento edinga abantu. So isikhathi sokulwa manje kumina sisekho, sekunje phela ngicuphe ikhala ukuthi la ngenze njani, la ngenze njani. Ngabe usebenzile lapho, ngabe usebenzile lo muntu une-network kakhulu, uyamdinga impela. Ma uthi khona indlela impela, awuqinise impela, awuqinise. Kuhle ngoba vele naye sike sathi ukukhuluma umuntu ongathi uzojampela ngapha eGoli, ufuna ukuza ngapha eGoli, khona into afuna ukuyenza ngapha eGoli. So ngiyacabanga ukuthi kwakho ubudlelwano nomuntu ofana naloyo, ngiyacabanga ukuthi kuzosebenzeka. Wendoda, wendoda, yabona manje mfowethu i9 selingatholakala noma yini manje. Kubi mfowethu, kubi mfowethu, kumele uthole ama-bodyguard. Kubi mfowethu ngoba ngakutshena ngeke vela mfowethu ukuthi unyaka nonyaka umkhuba kathi abompeki khona kuzovela. Mfowethu ama-bodyguard ndoda, awukwazi ukuyiqala manje lento kanje ngoba ngonyaka odlule wenze nje uyabona, wenze nje wawahlolela ibhadi. Manje uyabona ukwazi ndoda ukuthi ube nje. wena Nsila Siqiniseko Mvelase Phara, sibambile ubuqhophololo nobuqili bakho ninendoda yakho udunudunu lo enipheqana nayo la eGoli. Indoda yakho le ekudunisisayo wena udunudunu sibambile ubuqili benu ukuthi niduniselana ngegama likaKhuzani nina lapho nidlana amatanyula ngegama lendlamlenze ninazisha. Wena Sitaba Nendini saka Mvelase, ngifuna ukukutshela ke Msunwenja lento efana nedede lamasimba. Funa ukukutshela mina ukuthi lo msunu owawukhuluma ngegama lami
uthi uKhuzani uyangikhokhela ungikhokhela o5,000 amasimba lawo wawazi ukuthi lonto ingoba yenzeka kuwe usubona ukuthi nami ngithengiwe ngiyakhokhelwa. Angiyona inkonkoni mina ngisona isitabane mina. Angeke mina ngize ngithengwe ukuthengela ukuthi ngitalabhe untuntsula ngoba untuntsula mawuthi uyanothisa yonke imtalabho yami ebheke kuye ama facts zonke izinto untuntsula uzitalabha yena impilo yakhe nje yukuzitalabha untuntsula. Uyabona? Usungasuka nje uthi ngiyamsukela mangithi umaculelwa izingane zama celebrate yena engadumile. Ungathi ngiyamsukela lapho. Ulwa Ndlunkulu akalona i-celebrate. Umahu akalona i-celebrate. And then untuntsula uyi-celebrate kuphi ngoba untuntsula uhlulo umaskandi wahamba walanda lezi ingane ukuthi zimculele. Ngiyamsukela lapha akuwona ama-facts lawo. Uyabona? Mina untuntsula ngithatha imisebenzi yakhe emibi ewukungcola bese ngiyinekeliswe. Mina akukho into engiyicomposayo ekuthiwa isukele emqondweni wami engisho ngontuntsula. Azikho izinto engiyikhandayo zingekho njengawe ukhanda amanga ukhandela uKhuzani. Ivide engayenza mina ngithi lo amuzi wakubo kaNtuntsula awakhiwanga uye wakhiwe uma wakhe. Ama facts wonke lawo vele wakhiwe uma wakhe lo yamuzi loya. Uyabona? So wena uyagijima la njengenkuku enqunywa ikhanda uyagijima uyobhebhana noNtuntsula lapha yana ngegama lendlamlenze uqeda uyabuya usuthi mina ngithengiwe. uKhuzani wakwangithengaphi mina ngoba mina ngithatha lokho okwaziwayo ebese ngikugcizelela. Akukho kusha mina engikukhulumayo. Njoba ngisho nje ngithi wena unensila ungathi inqwaba yedede lamasimba. Nayi lento engikhuluma ngayo abantu bayibhekile kumanje. Nangu wena uyidede nje lamasimba unensile ebusweni nasemqaleni uyinhlunu nje. Uyabona abantu bakubhekile nasi isithombe sakho ngibalethelile abantu ayikho into entsha kulento engishoyo. Ngisho vele into abantu abayazi ukuthi uyinhlunu naku uyavela ngempela ebantwini nabantu impela bazokubona ukuthi nansi inhlunu yakamvelasi. Uyabona? So imapha mangami lapho imapha mangami. Uyabona? Ngoba uma ngithi mina uNtuntsula yibhimbi mangithi mina uNtuntsula yibhimbi akakwazi ukucula. Angithi nawe wambona iya-trend ivideo yakhe lana ebhimbi ingoma yakhe lapha estage kwi All White Spring Picnic ebhimbi ingoma yakhe ethi hilali lale. So apha mangami wena uyisikhohlakali senja esihambe sikhompoza amanga ngegama lendlamlenze bese uyahamba uyoholelwa ngendunu kaNtuntsula laphana nipheqane bese nikhokhelana imali bomahosha. Kade niyadakwa zinja.